Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone ngesihluku amadoda amathathu abezama ukuhlambulula iMonto emfuleni agcina emuke nomfula. Sanibona ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lani khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ugcine uphele ngezinyembezi umsebenzi wokuhlanjululwa kweMonto eBlack Spoke eSpread River endaweni yase Kuruleni nge-16 zeka January. Kube ukuthi kufika abalisa ababili kumfundisi umzwakhe emfene bamcela ukuba basize beyohlambulula iMonto yabo emfuleni. Langempela umfundisi ube sebathatha banikeleka khona emfuleni ose eduze. Bafikile ke bathe besaqala benza umsebenzi. Umfula wabusungenisa wathatha umfundisi nomunye abemsiza. Owesithathu bengaphansi ungenile ethi uzama ukubahlenga naye wamenza kanjalo. Lababonile bebesebebikela bezosizo oluphuthumayo abajuzi nabafike vele sebehambe nawo amanzi. Bazamile ukucinga bamthola oyedwa kuma kilometer amabili okusuka la abebemenzele ekhona. Umfundisi nomunye bebe ngakatholakala. Okhulumela amaphoyisa uColonel Mavela Masonto uthe abajuzi bazamile ukucinga yize noma behlulekile ukuthola umzimba kamfundisi nomunye lo omenzile. Uthe bafisa ukuxwayisa kakhulu umphakathi ukuthi ke abagweme ukuya emfuleni njoba ke kuyisikhathi sezimvula imfula ingenisa. Lokho kungabeka nezimpilo zabo engozini. Kanti ke ongumakoti kamfundisi uthi namanje akazi enze njani njoba ngaso zonke isikhathi ebusuku mayelele ubona isithombe sendoda yakhe. Uthi uyasola nanokuthi waya lana umkhonyana wakhe le njengoba namanje engatholakala. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ke ukuza ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngaso lesigameko esibhlungu ngendlela emangalisayo. Mina ke sengiphuma kanje angibambe evidweni elandelayo.